Good day, sanibonani bafowethu nodadewethu. Ninjani niyaphila? Asithembe niyaphila nonke, mfoka Mkhonzweni nibingelelayo. Ngiyanibonga nonke ngesupport yenu ngokuthi nibe khona la nisupport le channel. Ngokuthi nibe together nami la. Sidiscuss ama issues enzakalayo ezweni lethu eSouth Africa. Siyabonga kakhulu. Ngibonga nama new subscribers, new followers. Ngithi if you haven't subscribed, ngicela ukuthi usubscribe ku YouTube and follow ku TikTok. Thank you so much. Indaba ibiyinkulu. Sense ubaba uPresident Zuma athatha uhambo lwakhe lokuya lapha eBurkina Faso. Abantu abaningi mhlambe benombono ukuthi ukuya kuka President Zuma eBurkina Faso akunasidingo futhi akwenzi sense and all that. Kangangokuba kukhona abanye abebeze bethi uPresident waseBurkina Faso ngeke aze amithe noma ahlangane noPresident Zuma. Babeka ke izathu zabo. Khona abanye bebethi ingoba uPresident waseBurkina Faso uTraore hluke ngokuphelele emicabangweni yakhe kuleyo ecatshangwa uZuma and all that. So kungumlando ke manje ukuthi umsholozi uhambile wayeBurkina Faso walithatha uhambo lwakhe lwamalanga cishe iviki lonke mangayibeka ngalo ndlela ehambela izwe laseBurkina Faso. Ubeke into ke ebaluleke kakhulu le. Mhlambe nje ukwenza abantu ukuthi ba understand ngoba ngiyacabanga ukuthi khona abantu abangaqondi nokuthi uTraore lo ungubani. Nokuthi yini lena ebingenza ubaba uZuma azasuke la aye eBurkina Faso ngoba kwenze njani ayohlangana naye. Ake sithi nje ukubriefa kancane abantu bese sithi ukuhlaziya kancane lo hambo lukaMsholozi. Ibrahim Traore uyi-president yalapha eBurkina Faso. Ebelibuswa noma colonized ngama-French noma iFrance. So njengoba azalwa nge-14 March 1988 kusho ukuthi njengamanje uneminyaka cishe u-37. Siyazi ke ukuthi uyisosha noma uyi-military officer. Usebe yi-president yaseBurkina Faso kusukela nge-6 October since 6 October 2022. Yes, 6 October 2022. Ulaphiyana as i-president yesikhashana interim ngoba sizokuchaza ukuthi kwenzeke kanjani lokuthi azabe yilo i-president okwesikhashana noma ebambile laphiyana since 2022. Esikwaziyo ke ukuthi into aziwa ngayo nadume ngayo ukuthi uyi-nationalist, pan-Africanist, anti-Western advocate. Ngayibeka nje kanjalo ngithi mangithi uyi-nationalist sho ukuthi ungumuntu okushisekelayo ukulwela izwe lakubo laseBurkina Faso. Sort of uyi-activist elwela kakhulu ubuzwe bakhe baseBurkina Faso. Aphinde abe pan-Africanist sho ukuthi ubu-Afrika kuye yinto ebaluleke kakhulu. Ukholelwa nakakhulu ekuzimeleni kwe-Afrika ey'ntweni ey'ningi ukuthi izimele ngaphandle kokuthi ilawulwe ngamazwe aphesheya. Makuthiwa ke aphinde abe interested ku-anti-Western politics. Shothi umelene namazwe asentshonalanga noma ase-West lawa afana nabo France lapha o England ama-British ababelokhu be-colonizer amazwe ase-Afrika. So kafishane ngathi nje ungumuntu okuzondayo ukuthi amazwe asentshonalanga abuse amazwe ase-Afrika.
ungomunye wabantu okuthi ukhule endaweni ebuswa yiFrance, icolonized yiFrance, okusho ukuthi lokho kwamenza waba naleyo nto yokuthi ngelinye ilanga uyolwa nokucolonizwa kwezwe lakhe ngamazwe ase-West, njengoba iFrance kuyiyona ebiyicolonizer lelazwe laseBurkina Faso. He's charismatic, umuntu othi mayekhuluma noma evela phambi kwabantu kube nenhlokomo ngenxa yegalelo lakhe aselibonisile kulelazwe laseBurkina Faso. Ungowesibili-ke kubaholi be-Patriotic Movement for Safeguard and Restoration, engakubiza ngokuthi ibutho lakhe lapha eBurkina Faso le-military alijoyina, okokuthi uyena ongumongameli wesibili kulelo butho lelo, esekuyilona lelo butho elibusayo njengamanje eBurkina Faso, liholwa nguye as upresident since ngoJanuwari 2022. So ake sibheke-ke okunye okubalulekile ngayo. uTraore-ke is not just ukuthi uyisosha noma uyi-military officer noma is just a politician nje. Fundile. Education yakhe ithi ngo-2009 wagraduate ngebachelor, wagraduate ngebachelor i-BSc, shokuthi wafundela i-science ne-geology khona e-University yase-Douagadougou. Yini? Douagadougou. Hey, legama Douagadougou. Hey, uyayibona. So kafishane nje kubalekile ukuthi une-bachelor's degree ku-science and geology. Fundile. Uyayibona. Njengoba sesichazile ube sebusosheni since 2009 kuze kube manje. Uyi-captain Cobra Special Forces Unit. So ukuthi obaba umkhwanazi abange understanda kahle into ayiyona ubani na uTraore. Shothi nje ngasho ngithi ufunde cishe ngendlela efanayo nendlela okufunde ngayo ubaba uNhlanhla Mkhwanazi esinayo eMzansi Afrika, ngoba lapha yana kuthiwa naye uku-unit special forces unit, okusho kona ukuthi lokhu kufunda ngezamasosha ukufunda okusezingeni elithe thuthu, shothi wafundela ngaphandle kwezwe lakubo laseBurkina Faso, wafundela into eziningi ezithinta ukuba ezokuvikela mangayibeka kanjalo, ezokuvikela izwe lakubo and all that. Yeah, so ke walwa ke namazwe afana noMali, noma walwa eMali, uyayibona. So esikwaziyo ukuthi umongameli obekhona eBurkina Faso before kungene uTraore, loyo mongameli waseBurkina Faso wakhishwa uTraore, ngale nto abayibuza nge-coup d'etat, shokuthi ukuthi amasosha asezweni athathe amandla ombuso kupresident wangaleso sikhathi, ngoba bekholelwa ukuthi akaseyona into edingwa yilelo zwe. So therefore uTraore was leading that coup d'etat eyagcina-ke imkhiphile noma which ousted upresident waseBurkina Faso wangaleso sikhathi, ubani uDamiba or something, we'll check and find out. So ke after graduated university wajoyina ke Burkina Faso Armed Forces and received military training abroad, njengoba sengichazile wafundela lezi zinto besichaza special task force and everything. Ukutholakala ngathi wafunda eMorocco, wafundela yonke le nto leyo yobusosha obusezingeni eliphezulu. Wafundela even nakhona futhi eFrance, wagain experience ukufighter noma ukulwa ne-terrorism, kusho ukuthi ubuphekula noma yabona labantu uthola bazohlasela izwe balibomb and everything. Wakufundela ke lokho ukuthi ezweni lakhe akhona ukukuvikela ukuthi kungenzeki.
asheshe ayibone i-terrorism. Yabona nje cishe ngathi into efanayo nale esinayo njengamanje eMzansi ukuthi ubaba uMkhwanazi njengamanje simbheka njengehero yethu ngoba uyena oye wabonisa isibindi sokuthi noma ngathiwa kwenzakalani manje ngiyasukuma ngingedwa ngumkhwanazi ne-team yami enginayo engiyilidayo yamaphoyisa ukuthi ngithi ngiyalwela izwe lami ngoba ngibone ngathi iyangena i-terrorism eSouth Africa njengamanje ukuthi izwe lase-South Africa kungenzeka ligcina liphethwe ama-cartels noma abantu abafuna ukubusa izwe lase-South Africa balithathe ngendlela engekho semthethweni noma ngendlela engekho through ivoti. So noTraore ungumuntu ofana naloko kuyafundelwa lokho akufundela uTraore leso sibindi leso nokuthi akhona ukulwa ne-terrorism njengoba nathi sinenhlanhla ngokuba nobaba. Yabo nje masikhuluma ngoTraore ubuke nje ubaba uMkhwanazi icishe izinto angathini ama-features nama-qualities ababa uMkhwanazi akhona iningi lawo kuTraore. Uyayibona leyo nto leyo. So ngizama nje ukubeka abantu esithombeni ukuthi uTraore lo ubaba uZuma beye kuye ungumuntu kanjani. Uyayibona. So okunye sikutholayo la ukuthi uthe mayeqeda nje ukukhipha uDamiba obephethe iBurkina Faso. That was September 2022. Bena 34 years lapho uTraore bena 34 years. Wase-ke uba-ke the youngest head of state in the whole world. Akekho omunye oyi-head of state oneminyaka efana nekaTraore. Uthathe iy'ntambo eno-34 years njengoba manje eno-37. Siyazi ukuthi kunabanye abafana noSankara, Thomas Sankara, nabanye abake baba ngama-young head of states before, but yena njengamanje ufike wabadlula bonke. Nguyena njengamanje oyi-head of state encane kunabo. Yingakho aphila kangaka kubantu abasha. Ma ukhuluma ngabantu abasha nje emazweni amaningi especially e-Africa babukela kuye ukuthi no i-Africa njengamanje idinga abantu abafana noTraore, abantu abanale simo sikaTraore sokuthi akusho ukuthi kufuna uzube mdala noma uzube ikhehla ube ne-experience enkulu ukuze ulide izwe. Ungalida umncane njengoba nje sibona uTraore liphethe kahle izwe laseBurkina Faso since athatha over kuze kube manje. Ubudoda abukhulelwa siye sisho kanjalo thina la ezweni lakithi. So okunye kakwenzile okumenza ahluke kwabanye obomongameli ababe khona eAfrica even khona eBurkina Faso before ukuthi wasusa iBurkina Faso ekutheni yenza izinto ngendlela yaseWest. Yayibona lokuthi iphila impilo yaseWest ngoba phela ukhumbule njengoba ngishilo beyicolonizwa eFrance. So izinto eziningi bezenzeka eBurkina Faso bekuwukuthi zilawulwa eFrance. Wakushintsha konke lokho wazi wasiqhelisa iBurkina Faso ekuthaneni isebenzisane neFrance. Wayiqhelisa ekutheni isebenzisane namanye amazwe aseWest. Kunaloko wase u-aligna iBurkina Faso noma wayenza yasebenzisana namazwe afana noRussia, oTurkey, China, Mali neNiger. Okungamazwe lawo okuwukuthi awanayo interest engaka ey'ntweni ezenzeke eWest, but afocuse kakhulukazi kubo China nabo Russia ukusebenzisana in short nje emazweni eBRICS mangayibeka kanjalo. In short mawungambheka kahle uTraore kahle usebenzisana kakhulu namazwe eBRICS. Yingakho kulula kangaka ukuthi babe ne-connection nomsholozi ngoba umsholozi sikhumbula uyena owafaka iSouth Africa ku-BRICS. Yakhona ukusebenza namazwe afana noChina noRussia, uBrazil namanye. So benginibeka nje esithombeni sokuthi umuntu onjani lo msholozi abeye kuyo. Ukhumbule ukuthi umsholozi naye ubeyisosha le-MK. Wazi izinto eziningi ngobusosha and everything. Okusho kona ukuthi kulula ukuthi mabehleli bexoxa noTraore baxoxe ngezinto ezicommon because umsholozi has been there ngoma trenches
a leader futhi, not just there just to add numbers, a leader. Nangibaba ubheke icela uzwa waconfessa lapha ku-ad hoc committee ukuthi ucommander wakhe bekuwumsholozi. Naye ke manje uTraore ucommander we-army yase-Burkina Faso. Yabona labantu ukuthi they have a thing in common, they have a lot to discuss mabehleli. So umsholozi ke uye laphiyana eyobonisa ukuncoma izwe lase-Burkina Faso ukuthi libe yi-example kwamanye amazwe ase-Afrika, ukuhlanganisa ne-South Africa. And okuwukuthi ngisho ukuthi bebaxoxa nangezinto ezingasiza i-South Africa ukuthi ibuye njengoba i-South Africa njengamanje ingayithola inkululeko ephelele ecolonizweni, ngoba namanje ama-colonizers e-South Africa ayabusa but indirect, ngoba umnotho for example asikawutholi ngokuphelele. Yebo ilokhunjana ipolitiki ukuthi sivotele thina siyikhethele, yes siyakwenza lokho, but umnotho usesezandleni zabambalwa. So kuningi umsholozi abe ukudiscussa noTraore, okungenzeka ukuthi bebawudiscussa nama-tips ukuthi lamazwe amabili angasebenzisana kanjani in the near future, ngoba umsholozi is very confident ukuthi MK party will take over soon and rule South Africa. Okuwukuthi lamazwe amabili kungekudala vele azosebenzisana, ngoba even uTraore naye u-interested kumazwe e-BRICS njengomsholozi and stuff. So kuningi bafethu bahlangene ke, sibonile bediscussa yonke into, bencoma yonke into abayidiscussile, okuzosisiza nathi later on njengabantu base-South Africa uma umsholozi sebuya nalolo lwazi abuya nalo le ukuzolekelela i-South Africa ukuthi as we move forward siphuma kanjani kule inkinga esikuzo njengamanje. Ngeke ngasho phambilini ngathi abantu abafana nobaba uNhlanhla Mkhwanazi, njoba sazi ubaba uNhlanhla Mkhwanazi azabe yi-commissioner nje e-KZN, wayebekwe uye ubaba umsholozi esewu-president we-country. So ngifuna ukuthini, ngifuna ukuthi umsholozi nobaba uMkhwanazi, mina I'm 100% sure ukuthi they have a lot in common, nezinto ezicommon abazidiscussayo nge-country, okuwukuthi bane-interest enkulu ekuvikeleni i-country from ley'mpisi lezi ey'funa ukuqhubeka zibusa le country le ngey'ndlela ezingekho right. Njengoba sibona nje ama-cartels ebusa i-South Africa, siyazi ukuthi no-president wethu osiphethe njengamanje eMzansi ubu-president wabuthola ngendlela engekho right. Engicabanga ukuthi siyabuthola ubufakazi masihlanganisa ama-dots ukuthi njengoba kuvela ukuthi ubaba uMchunu, uSenzo Mchunu ebenxenxa abantu abagangayo abayigebengu ukuthi bafande i-campaign yokuba yi-president. Ukufunde phi uMchunu lo? Akakufundanga ku-president wakhe ongiyena umbekile ukuthi abe uminister. Sesiyazicabangela sihlanganisa amadothi. Kungenzeka ukuthi ngoba phela mayethi uMchunu for example waqala ukwazana noKhethi Mahlala le ko-2017, kuyakutshela ukuthi leso sikhathi leso ilesikhathi uRamaphosa eranela ukuba yi-president ye-ANC. Okungenzeka ukuthi uMchunu wabona ukuthi kahle kahle ukuranela i-president kuhanjwa kanje uya kanje uma ufuna i-funding and stuff. Okungenzeka ukuthi wathola isibonelo kuRamaphosa. Uyayibona? Leyo nto leyo-ke siyibiza nge-terrorism, ngoba labantu laba abafanda omengameli ngale ndlela bangama-terrorist. Ibona abafuna ukuthatha ukugwamanda izwe balibuse ngendlela engekho right, bengena behind the door bagcine bebusa i-South Africa. Njengoba nje namanje abantu be-South Africa mawuthi uyalandelela abakazi abantu be-South Africa bamemeze bathi bafuna ukulethwa uPresident Ramaphosa. Even ANC members iningi labo ama-branchini nje abakwazi ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi uPresident Ramaphosa agcina upresident. Kwaba yilaba ababelaphi abeyokhetha ama-delegates abafike bathathwa yilezi zinto ezenzeka laphiyana ngama-funders kaRamaphosa. Ulagcina izwe lihambile ngaleyo ndlela leyo buso Ramaphosa. So ubaba uZuma nje obabele kuTraore bebawudiscuss izinto ezifana nalezo ukuthi zingenziwa kanjani, ukuthi zingavinjwa kanjani ukuthi zingenzeka in future kulamazwe abo, even neSouth Africa njengoba nje
isibuswa i-GNU njengamanje, okuyinto engasizi nganiksi eSouth Africa. Okuwukuthi-ke fanele ukuthi kuliwe ngamandla nangenkani. Umsholozi usekubonisile lokhu wahamba wayosilwela le. Nanginomkhwanazi ngapha in the country ofana noTraore, naye uyalwa kanzima ukuthi izwe lethu livikeleke ey'ntweni ey'njengalezi engikhuluma ngayo. Ngiyabonga, bengithi angidlulise nje lokuthi umsholozi ugcine ehlangene noTraore. UTraore ungumuntu okanjani sengimchazile la, nonga-understand ngicani soya-understanda njengamanje ukuthi la mazwe amabili azosebenzisana kahle kakhulu in future, because MK Party is taking over South Africa njengamanje. Thanda ungathanda. Mfoka Mkhonza-ke la ke sidiscuss-ke le ndaba yohambo lukaMsholozi lokuya kuTraore. Uthini wena, uthini umbono wakho? Siyabonga kakhulu, asihlangane kwividiyo elandelayo. Please subscribe guys ku-YouTube, ngiyanicela kakhulu. Niphinde nifollow TikTok. Thank you so much.